Yinto eyenziwe uNkulunkulu, imvelo eyenziwe uNkulunkulu ukuthi kwamele ibe lapho. So awusho kanjalo, mfundisi, you are saying ukuthi if sonke siba esikhathini ngesikhathi esihlukene, angithi asiye esikhathini ngesikhathi esi-1. So awuya e-restaurant, umuntu asesikhathini abamtshela ukuthi take your day off because of usesikhathini. She is what she is saving. Ukuphi? Usemsebenzini. So le ukuya esikhathini kwami akungivimbi ukuthi ngingayi emsebenzini. But umthetho uthini? Uthi singasondeli kuma-altar, singasondeli, singathinti izinto ezi-sacred masisona kaso. So if siya ngenkani, sesilwa nawo lo mthetho kaJehova. Asili nawo, mfundisi, because of you are saying ukuthi if ngisesikhathini I'm not allowed to pray. Ay, you can pray endlini kahle, but ungezi ku-altar because it's a sacred place. Kanti uNkulunkulu ngesikhathi Jesus Christ when eza emhlabeni aphula those altars, bekawaphulela ini? Aphula the altars? Yes, remember ukuthi le uyabona this thing, it's ngathini, it's private or secret because of it comes ukuthi before we used to have the Holy of the Holies. You remember bekunelapho la khona umpriest ahlala ngale, mina ngihlala ngapho, ngithule izono zami, but now ayisekho leyo. Singayenzini i-part 2, ngibuye futhi ngoba ngibona ngathi isikhathi Okay, ngicela sesishaya. ubuye, mfundisi, ke siyidlale kahle ngoba esikhathini samanje asiki umfundisi siyokuthula izono zethu. Noma ngisesikhathini awungiboni, akusafani nakuqala. Mina ngakubona. Okay, mfundisi, all right. If yena kumele abe umfundisi, wena uba yini? Uba uma mfundisi? But lento yamamfundisi ukuzenzela because scripturally it's not there. Sesikhuluma nje amaqiniso nje, mangithi mamfundisi ayikho lento leyo. Sinomfundisi, sinomprofiti and all other gifts as a fivefold. So ukuzenzela. Umuntu uzibuza ukuthi kusho ukuthi mina njengoba ngi a woman or a female, I can't be a pastor. Yeah, we are forbidden to To be a pastor. Yes, as a woman, who are you going to preach? The nation. You must preach women. I must preach to another Let me woman. make an example. A woman must preach to another woman because a man can never preach God. I cannot stand here and say uNkulunkulu hamba ngendlela yeqiniso, ungangenwa imilingo, ngitshela uNkulunkulu mina. Or i-hierarchy lento. Yeah, because ngingaphansi kwaNkulunkulu mina as a man. Then ngaphansi kwami kunomuntu wesifazana because it was my bone that created umuntu wesifazana. So if umuntu wesifazana can preach me, that means I also have a right to preach God. But there's a verse ethi bonke uJesu sekahamba, bonke abafuna ukufana nami bazolandela mina and benze okungaphezulu okudlula mina. Abantu. Not amadoda. Abantu. Abantu, yes. Abazolandela mina. Yes, and also not abafazi. Abantu. As not amadoda, not also abafazi. Mfundisi, ake senze so, asikhulume iqiniso bafethu, sokuthi vele isikhathi sanamhlanje ziningi indlela zokuhasila, yabona? Yeah, mara ke sikhulumeni iqiniso eliphelele, akekho umfundisi womuntu wesifazane, mfundisi wami. Ubufakazi bale indaba sike saba nayo le argument lena. uNkulunkulu kwamandulo wayekhethela abo Jeremiah, wayekhethela abo Shadrach, Meshach nabo Abednego, abo Jesu, bekaloku akhetha amadoda asebenza ngamadoda. But uNkulunkulu ukhetha umfazi ukuthi alethe insindiso. Yini, yiphi leyo nsindiso, umfundisi? Ha, Christ, uMaria gave birth to salvation. Imagine. Umfazi. And That, listen. Angisho sithe masicala wathi abafazi bathi asibanika ama serious role. That is one of the serious roles of a woman. She brought umoya oyingcwele emhlabeni. I can't be pregnant. I can't, noma ngingazama ngenzeni, I can't be pregnant. So kunale nkinga leli sikhathi singasishiyi. Nginenkinga yabantu besifazane esikhathini sanamhlanje, bangene lento ye-feminism too much, ize bafuna nokuyilahlela nala ezwini likaNkulunkulu, and la ayifuneki. Wena mfundisi wami, do you know that women sometimes even call them kings? Athi, "Mina I'm a king, I'm not a queen, I'm not like other women." But sazi i-king kuwumuntu wesilisa. Why abantu besifazana, okay, as anibelievele entweni zamadlozi na nginokuzwa abanye bathi, "Mina I'm an alpha male." They're so proud of that because they know man is powerful, man. But thina, we don't want to be associated with femininity. Ingako ubheke ne abantu besifazana ba sisempini nabantu besifazane. They are fighting us daily. That is why the people profile pictures, yazi abantu besifazana, the way bafuna ukuba phezu kwamadoda ngakhona. Ngibone uNandi Madida, the wife of uZakes Bantwini. Yazi uthe makakhuluma lapha, weza ukuthi every man wish to have such a wife. Yazi thini le queen, yazi thini le queen, sezithi sezipost uNandi Madida, bathi, "If you want yourself a Nandi Madida, you must be prepared to be a Zakes Bantwini." Bahluleka ukuthi, "Nandi, you are representing us well, ngazi ukuthi singafana nawe." Abakhona ukuthi ya lo muntu wesifazane oqotho, they saying she's like that because of Zakes. What if Zakes is like that because of her? Yeah, no. I understand, ngiyakuzwa. Kuzwa completely, and shout out to uNandi for being such a wife. My problem is that with women not being given ama roles emasontweni, African churches, is that there's a young boy okhulayo seeing women like that, ukuthi bahlala le, they don't talk, akashumayeli, only preach to women emakhwayeni kuphi, but not to all of us kophuthewong or in the church. Uhamba with that mentality of thinking ukuthi women are subhuman, akusabantu who can tell me anything. Wena sa gago ko homola, mosadi a bolele ka mo, a ka no bolela ko democracy e ya lena ye, e seng ka mo. Iphana that mindset kumuntu ongayi eBhayibhelini. Enye into phela kumele siyikhulume lothi ukuthi emasontweni la wethu wesintu, abantu are not reading the word at all. Very few umuntu odwella down athi, "Ngifuna ukuzwa ukuthi le verse leli lithini, uNkulunkulu ungivezela lephi verse." No, uthatha lona lela alifundelwe lapha ya yilo unyaka wonke lokafunda lelo verse lelo. Ukungafundi iverse, ngamanye amagama, kusho ukuthi kuyamisleadana, because even after 40 days makalinga uJesu Christ always referred to the word, ukuthi kulotshiwe ukuthi akumuntu oyodla oyophila ngokudla kuphela, kulotshiwe, it is written. Enye into enza abantu ukuthi baloke balahleka kaningi, they don't read the word. The danger of that is to abuse women in the name yokuthi uTimothy watshelwa ukuthi abafazi abangakhulumi in the church. I'm just saying nje ukuthi guys, wherever you are, you get these rules from your churches, read the word. Okay, ey yazi bengingafuni ukukhuluma, mfundisi, ne. You know ukuthi iBhayibheli, if uzolifunda maybe emaphakathini, ungezwa lana asho khona ukuthi abafazi kwamele ukuthi bathule, ne. And anikhuluma ngoNandi, cha, irole ayidlalile yinhle kakhulu. Samphaphathe. Nami nginje ngiyayibonga lento ayishilo kakhulu, you understand, because of manje uthando alisekho, manje sesenza ama transaction kahle kahle. Nathi asifundiswa, asisafundiswa. Into enkulu, before Timothy can say "Shut up," kunala kushiwo khona ukuthi you need to submit. If you are a woman of God, liyafundisa futhi iBhayibheli ukuthi a woman needs to submit, and liyafundisa futhi ukuthi umuntu wesilisa funeka athande. That "shut up" bekayisholo because of bekunomsindo kakhulu. If ungachecka, thina bomama sinomsindo, but nina niyakhona ukusithoba. Ubheke endlini, kungayenzeka ukuthi if ungabheka amanye ama house roles ne endlini, ubaba uthulile, umama uyophezulu. Akuyenzeki ukuthi nithathane nithulile nithu. And bakhona abomama abafana nabo, angazi ngizoyibiza kahle, abo Debra, abanye bathi Deborah in the Bible, who used to serve in the kingdom. It's just ukuthi those women abavelanga kakhulu in the Bible, but it's one of the women who were serving in the ministry. God, when Timothy was saying ukuthi abafazi, they need to shut up, uyazi ukuthi abafazi sinevurvayi. Don't you think ukuthi bekayisholo lapho, not ukuthi even in the house of the Lord we should not have roles, we should not ukuthi sishumayeze thina women to women? We can say that, ne? But masifunda ngama defilements, it's in the book of Exodus, ukuthi umuntu ungcoliswa yini bese angabuya ke athinte izinto ezi-sacred, kuya in the altar and all that. Lithi iBhayibheli umuntu wesifazane makakulesikhathi senu, Yebo, baba. kumele kudlule u-7 days bese ugeza ngamanzi asikuni, then she can start ukuba busy ngezinto ezi-sacred. I'm sure you know the verse. Liyasho futhi ukuthi yeah, even in Exodus ikhona. Even in Exodus ikhona, uMoshe atshela ama-Israyeli nabaloku bahamba. Iyasho futhi ukuthi makayithwele, makaceda ukudeliver, kumele ahlale isikhathi esingakanani angasondeli ey'ntweni ezi-sacred, eziholy, ne? Okay, I think the Tula part is, yes, part of what we are saying as well, ne? But also umsebenzi kaNkulunkulu akusumsebenzi okumele ume. You become pregnant tomorrow, unesonto, what happens to umsebenzi kaNkulunkulu? Siyakulinda ke manje ukuthi manje uzosikhuthaza ke manje, ucede leya defilement yakho. I-Saturday namhla, Sunday ekuseni soba sesikhathini ke manje. Uthini umthetho? Uthi asilinde u-7 days bese sigeza ngamanzi asikuni. Kumele sikulindeke namhlanje, asinamfundisi, sihleli la esontweni siyayiculela, uzobuya usesesenkingeni, uyabona? It was not gonna work out. So ingako namhlanje bayakwenza abanye, but akuvumelekile because ama mistake abamaningi. Ama-mistake abamaningi ngeposition lo uNkulunkulu angibeke kuyo, because of uNkulunkulu ubeke mina ukuthi umntwana makahlale kimi, angahlali kuwe. Ngapha ngiye esikhathini, yinto eyenziwe uNkulunkulu, imvelo eyenziwe uNkulunkulu ukuthi kwamele ibe lapho. So awusho kanjalo, mfundisi, you are saying ukuthi if sonke siba esikhathini, sibe esikhathini ngesikhathi esihlukene, angithi asiye esikhathini ngesikhathi esi-one. So awuya e-restaurant, umuntu asesikhathini abamtshela ukuthi take your day off because of usesikhathini. She is what she is saving ukuphi, usemsebenzini. So le ukuya esikhathini kwami akungivimbi ukuthi ngingayi emsebenzini. But umthetho uthini? Uthi singasondeli kuma altar, singasondeli, singathinti izinto ezi-sacred masisona kaso. So if siya ngenkani, sesilwa nawo lo mthetho kaJehova. Asili nawo, mfundisi, because of you are saying ukuthi if ngisesikhathini, I'm not allowed to pray. Ah, you can pray endlini kahle, but ungezi ku-altar because it's a sacred place. Kanti uNkulunkulu ngasikhathi Jesus Christ when eza emhlabeni aphula those altars, bekawaphulela ini? Aphula the altars? Yes, remember ukuthi le. Uyabona, this thing, it's ngathini, it's private or secret because of it comes ukuthi before we used to have the Holy of the Holies. You remember, bekunelapho la khona umpriest ahlala ngale, mina ngihlala ngapho, ngithule izono zami, but now ayisekho leyo. Singayenzini part 2, ngibuye futhi ngoba ngibona ngathi isikhathi Okay, ngicela sesishaya. ubuye, mfundisi, ke siyidlale kahle ngoba esikhathini samanje asiki umfundisi siyokuthula izono zethu noma ngisesikhathini awungiboni, akusafani nakuqala. Mina ngakubona, mama. Okay, mfundisi, all right, part 2 is coming. Uyabuya uLothi next month. We love you, guest, we love you. Thank you, mfundisi, siyabonga. Siyabonga. Lothi, amen. Amen.